Thokozani, thokozani, ngiyabingelela abalandeli. Namhlanje-ke ngithe ake ngithathe leli thuba ngizochaza ngembiza yabantu besilisa. Le mbiza-ke umvusankunzi. Ake ngichaze ngento eniyibonayo. Nayi-ke le mbiza umvusankunzi ibanga lala leli. Le mbiza-ke iyasiza kakhulu kubantu besilisa. Wena othi unenkinga laphaya, induku yakho iba nezikhathi la engavuki khona, noma wena othi wacushwa kakhulu kulaba abacushwa, uthole ukuthi wacushwa ngelumbu. Iyasiza-ke le mbiza le ukuthi induku yakho ibuyele esimeni, nomama angakhala angagcina umama esephuma ekhaya eseyobheka abanye ungasazi isizathu, kanti laphaya akusahambi kahle. Iyasiza-ke kakhulu le mbiza, siyibiza ngokuthi umvusankunzi. Yibanga lala leli, nayi le mbiza iyasiza nje kubantu besilisa. Akuqinisa ikhaya lakho, ulibophe ikhaya lakho, ungaboni umama eselokhane ephuma eyobheka abanye kanti akusahambi kahle. Nayi imbiza-ke yokuthi